Kahle kahle wena sisi bucabangani udayisa umuzi wasekhaya? Hayi bhuti mina angikaze ngiwudayise umuzi, angikaze bhuti ngidayise nje umuzi. Facebook awukaze mina bhuti. Uyabona ngiyamangala namanje na bhuti. Ngifikile nje nakuwena. Bamakhamera angazi mina kwenzakalani. Wasisi uzangifaka emakhamereni. Akumina ngizokufaka emakhamereni kodwa inkohlakalo yakho ekufaka emakhamereni. Mina nawe sivumelene ngomuzi. Yebo uyawazi we Jesu we. Hayi ujikela abafana nawe. Ngeke bandla mina uzungiqede sisi. Sisi umuzi uthe uyawudayisa. Uthe umuzi uyawudayisa. Wafika kuwe. Ngifikile kuwena isikhathi zazo zawu2. Bhuti Okokuqala ngifikile. Nkosi yami ayikho. Uthi wakhe sengifike amahlandla amabili kunontsikelelo okwacele nginamanga akuyena. Mzansi reality story kanti ke olubingelelayo umthokozisi utshutshula majongosi into abayikhonja ikhonja abagangile inhlelo emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi uskindi sincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka ngisuke ngasadlalike namhlanje sibhaleleke udadewethu ake ngimnike ithuba ebingelele ephinde echaza ukuthi njengoba sibhalelile uthi asimsize ngani. Yebo sanibona ababukeli bomzansi reality show. Igama lami ngufanele sibonge wakwaMpanza. Mahlomo. Yebo ngihlala eMarine Hill la engihlala khona. Nginenkinga lana ebhlungu esisanda ukungiphatha kabuhlungu enhlizweni engikholwayo ukuthi umzansi reality hleze uzongixazululela yona ngoba ingiphethe kabuhlungu lenkinga manje. Kwenzekile ngelinye lamalanga ngangena ku Facebook, ngithema ngingena ku Facebook. Ngangena la kudayiswa khona izindlu ngikuthe la kudayiswa khona izindlu ngayithola indlu engiyibonile ngayithanda iRDP house iprice yayo ibibiza 150,000 then ngiye ngayilandelela leyo ndlu ngoba bengifisa ukuyithenga ngenhloso yokuthi manje sengirente kakhulu iminyaka isiminingi yedlulile eshumini ngirenta kodwa manje ngiyabona ukuthi nangezimo zokwenzeka empilweni akusenzeki kahle encamo so ngase ngiba nesifiso sokuthi engathi ngingathola okungokwami nje oqondene nami yebo kuzobiza mina bhuti. Okay kwenzekile ke ngahlangabezana ke no CCTZ khona la ku Facebook la ukudayisa khona epagini lokudayisa kwezindlu ngiyitholile indlu eRDP house ibiza 150,000 ibisenanda kwasile indlu lapho engiyithole khona. Enanda yes. Yebo yes kwasipoti. Yebo ke kwenzekile ke ngahamba ngaze ngayofika khona eNanda ngafike ngahlangana nosisi khona engimtholile kuleyo ndlu. Saxhumana saxoxa nalo sisi yebo wavuma ukuthi iyiqiniso lento engiyibone ku Facebook. Indlu uyayidayisa uyibiza 150,000 rand. Okay kwenzekile ke ngamtshela ukuthi nami angithatha intweni kodwa isifiso sami ukuthi ngithenge indlu. Ngambuza kusisi ukuthi sisi kutheni wena wadayisa indlu ube nawe wayithola ngendlela ukuthi uhulumeni uyakubhekelela kwenzakaleni ngifuna ukuthola amakhona akhe onke. Uye wachaza ukuthi no usehlalile kakhulu edolobheni njengalabantu abashiwe abazali so usefisa ukuyovusa amanxiwa le emakhaya. Yebo bhuti into kanjalo lena. Okay sakhuluma ke nosisi lo engimtholile ke wachaza ukuba hayi indlu ibiza 150,000 ngakhala ke kakhulu ngamtshela ukuba sisi anginawo njengamanje lo 150,000 kodwa yona indlu ngiqinisekisile ukuthi ngiyayifuna futhi ngiyadinga ukuthi igcine iphethele ngakumina. Wathi ke hayi kulungile ngingakwazi yini ukuyikhipha ama half le mali yale ndlu. Ngavuma mina ngathi yebo hayi kungenzeka ngoba njengamanje mhlawumbe uma ngaqoqanisa la engiqoqa khona mhlawumbe u50,000 oqala ungaphuma. Wathi ke hayi uma kuya ngokuthi khamba kanjalo ngabe kuhle kakhulu makunjalo. Ngabe kuhle kakhulu. Ukhipha lo 50,000. Yes ngawukhipha u50,000 oqala bhuti ngawukhokha. Yebo savumelana kanjalo ke. Okay okwesibili ngiphinde ngizame la engizama khona ngendlela engizama ngayo ngitshele nobaba wabantwana ukuthi baba abantwana kunento kanje nayi naye akhuthuze la ngahle akhuthuze khona uphinde uphume futhi u50,000 wesibili ngihambe futhi ngiwunikezele ezandleni kaSisi. La yabonke kahle kakhulu. Okay siphethe ngelokuthini ke lokuthi hayi ngisahlanganisa kodwa sekuya ngasekugcineni naye anginikeza isikhuthazo ukuthi hayi uza ngendlela efanelekile. Impela indlela ozwa ngayo uzoyithola lendlu na kanjani sikhulume leyo nto siphethe leyo nto naye nginika umudla ukuthi na kanjani lento le izokwenzeka ngoba nakho ngisemandleni impela ngikhona. Inkinga ke iqala lana ke manje mangiphinda ngibheka alo Facebook hayi bonayi lendlu ngiphinda ngiyibona futhi. Ngizame ukumfonela bhoti usisi hayi mangimfonela usisi manje usenamazabazaba abe nento yokuthi hey ushawa inetwork angizwa hello okay ngiphinde ngilikhathi ucingo ngiliqale phansi. Okay angibamba ocingweni
ngizwe ukuba hayibo sisi nayi lendlu ngiphinda ngiyibona futhi lana kanti phela manje sengizamile ukuthi ngikhokhe ingxenye enkulu sekusele encane lapha ngakumina kodwa manje ngiyaphinda ngiyayibona bese ethi yena hayi lokho phela akusho lutho akuphazamisi iy'nhlelo zethu kodwa manje umoya wakhe ngiyawuzwa usunokushisa nyana bese ngithi-ke mina hayi phela ngoba u-100,000 sengiwuzamile usungakwena fanele ayiphume phela ey'nkundleni indlu ukuze nami ngi-understand ukuthi seyibhilonga kumina le Shuthi lo muzi lo usudayiswa kabili. lo muzi ubukeka usudayiswa kabili phela bhuti ngendlela okwenzeka ngakhona ngoba manje lo muzi uyavela futhi mangikhuluma nalo sisi hayi lo sisi manje na 150 noma mhlambe enye imali. hayi lo muzi ubukeka usunyukile manje nama ubheka lana ukuba uyiwona kodwa manje iprice yawo usuwenyukile usu like uma 180,000 manje yizo zonke ke manje izinto ezingithusayo ezingenza ngixwaye lezo kwayena masikhuluma la ucingweni angisamtholi kahle amagama akhe awasachaza into ephelelweyo ngoba useke ethi phela iproof ayikakabi khona ngibuza iproof kanjani phela leyo ngoba mina ngilinde ukuthi ngikhokhele 50,000 yokugcina then bese sithatha ama-proof nazo zonke izinto nangendlela besikhulume ngayo ayangitshela uba njengamanje ngijahe edrobheni isikhathi sekhole anginazo so manje angisam-understandi ngampela ukuthi into yakhe isho ukuthini yenza kanjani uma yenza kanjani njengoba ngisengisa ngize kumzansi reality show khona ngizoke ngithi ukuthi ukugxeka kancane into ey'kanje ey'phathelene umuzi imoto izinto ey'funa i-paperwork ifuna ukuhlalelwa phansi kubonakala ukuthi indlu uyidayisele imoto uyidayisele into kanjalo into okufanele kuyifunde namhlanje lo sisi kahle hle uyakuqola iqola mawuthi umuzi usuvela kabili manje and umuzi sokuwomunye umuzi uwo lo so uyakuqola kodwa ke njengamanje ufisa senze njani ukuthi masulanda lapha silanda imali noma sithatha ukuthi siyamthatha simisa ka-housing ukuthi lo muzi lo njobe bese ikhokhile imali engaka then sekusele imali engaka ubuyele ngakwena ikuphi okufisayo bengifisa bobhuti bami kakhulu bengifisa umzansi reality show ungisize kakhulu uthi masifika silithola ithuba lokuthi siyamthola simthathe straight aye ka-housing ngoba phela le nkohlakala yenzayo kusho ukuthi isazokwenzeka njengoba iyenzeke kimi namhlanje isazokwenzeka nakwabanye abaningi kusazokwenzeka noma yini bengifisa ukuthi iye kwa-housing lento lena ukuze izwakale ukuthi thini umsuka wayo nomgcino wayo ukuthi kuzogcina kwenzakaleni ngayo ufuna umuzi wakho back ngicela umuzi wami back mzansi reality usisi usethi asihlabe siyilawule niyazi-ke mase ngifikile ngisuke ngifikele ukuzolungisa ngampela lesihope ke usisi uzosamukela kahle sikwazi ukulungisa sikwazi ukuya ka-housing enze nakhe iqiniso nobulungiswa ngithi ke njengamanje asisukume siye eNanda kasine asihambeni siye eNanda sike kasi madoda eNanda Mzansi reality story suke singadlali ngampela usisi sesimthungathe samthungatha emva kokuthi ithimba lizama ukumthinta ey'ngcingweni sabona ukuthi uzwile ukuthi siyamfuna asimtholanga ke eNanda kasi namhlanje ke basitshelile ukuthi usemantendeni kumfowabo eNtuzuma sikhona ke nje namhlanje ke singene sike simbone la ngaphakathi umfowabo mhlawumbe uzosinika ama direction right cela sihambeni singene ngaphakathi asidlali umnyango vele uvuliwe ekhaya singangena baba uyaphila siyaphila futhi la sihambe sifuna usisi unomtsikelelo ucele ngabe ikhona la kubo ayikhona ikhona la sicela ukungena sikhulume nawe baba naye imayeko ukhona usakhe okay asingene ngaphakathi uhambo lethu ke lokho lishona ngala siya ngala baba ngicela nje uqala ngixolisa kakhulu ngiyaxolisa ukuthi cha sesingene ngalendlela esingena ngayo ekhaya kodwa ke asizile ngokubi ukuthi sizolwa ngicela nje ukuxolisa kakhulu ngikuhlonipha mpungendala ngiyaxolisa hayi kulungile ngiyaxolela mntana dadewethu ngifuna udaba sizama ukuthi kuchazeleke nobaba olana nababukeli emakhaya usisi lona uye lo sisi lesikhuluma ngaye ebesimfuna yebo uyena bhodi lo sisi esikhuluma ngayo uyena kanye dadewethu uyamazi sisi Ay, cha angimazi. Hayi ufuna umbone kahle. Angimazi. Awumazi. Angimazi bhuti. Anazana. Angazi nje ngimbone nokumbona nje. Angimazi. Imake sisi. Sisi lo sisi lona angazi nihlangane la ku Facebook.
nibe nodaba yebhuti no Facebook lo umazi Nkosi yami angimazi ngifuna ukuthi chazeleke kahle wonke umuntu la lo sisi lona wena awuvezanga umuzi le eNanda njengoba ubalekile nje eNanda sikuthola la kabhuti wakho. Hayi Nkosi yami angimazi lo sisi angimazi nje akaze ngimbone futhi mina bhuti angidlali nje kwale Facebook lo nawubheka mina Nkosi yami ubheke lo Facebook lowo kuyafanelana nje mina angimazi ngidlali mina futhi uFacebook bakuyithi hayibo Jesu unentsikelelo hayi Nkosi yami ngiyadideka ke manje hayibo Jesu sisishosho uyena usisi lo yebo uyena bhuti uyena unontsikelelo wakwacele lona wena nontsikelelo ngithi wasenanda kwasini uqobo lwakhe unontsikelelo nje wakacele yebo ngikwazi kanjani kodwa inoba kufana ke kwabantu akwazi inoba kufana kwabantu abafaka ngami kulo Facebook lutho mina ngiwudlali nje kwa Facebook bhuti asikaze sibonane mina nawe nontsikelela asikaze sibonane mina nawe ungavelela wemaye angimazi hoyi imali baba hayi angimazi udade wenu lo unontsikelelo udade wethu impela ngazi novelela udade wethu impela udade wenu okay njengoba sisilana sisuka le eNanda masifika laphana asimtholi sike sazama ukumfonela siyatshelwa ukuthi hayi engazi ukuthi uze la eNtuzuma la ematendeni ngoba sisisiza sathola ama direction njengoba sesingena nje ngoba ngixolisa futhi udade wenu ke udayisa ngomuzi ole angazi umuzi wakhe yini noma umuzi kaba kodwa lo muzi lo usujika kanje usufunwa abantu abaningi namhlanje udayisela lo masithi siyabuka sazi ngoba ubona ku Facebook usadayiswa futhi usubiza enye imali namhlanje ke uyayithusa ukuthi akawazi hayi nami ngithuke sengena nje la endlini ngaxaya ukuthi hawu ngabe kenzekani kudade wethu kanti futhi kunamakhole engeke ngiwathole acomplaina ngaye lapha ikhaya likhona impela elisikhona likhona ikhaya umuzi wakhe hayi umuzi wakithi lo akuthiwa udayisile umuzi wasekhaya lo kahle wena sisi bocabangani udayisa umuzi wasekhaya hayi bhuti mina angikaze ngiwudayise umuzi angikaze bhuti ngidayise nje umuzi Facebook awukaze mina bhuti uyabona ngiyamangana namanje na bhuti ngifikile nje nakuwena bamakhamera angazi mina kwenzakalani wasisi uzangifaka emakhamereni akumina ngizokufaka emakhamereni kodwa inkohlakalo yakhe kufaka emakhamereni mina nawe sivumelene ngomuzi yebo uyawazi we Jesu we hayi ujikela abafana nawe ngeke bandla mina uzungiqede sisi umuzi uthe uyawudayisa uthe umuzi uyawudayisa wafika kuwo ngifikile kuwena isikhathi zazo zawu2 ebuthi okokuqala ngifikile Nkosi yami ayikho uthi wakhe sengifike amahlandla amabili kunontsikelelo kwacele nginamanga akuyena okokuqala ngifike ngashiya u50000 owokuqala wawemukela yena ngezandla zakhe ngaphinde ngayozama omunye ngaphinde ngayozama omunye bhuti wakhe ngaphinde ngabuya nawo u50000 wesibili wawemukela ngezandla zakhe ngawemukela ngezandla zakhe unonsikelelo kwacele lona uyena lo ngidayisela umuzi bhuti okay uyena lona mzansi ukuze sibe sepage imali uzomhlaza uzaza wena nonsikelelo ngizokwazi kona ukuhamba edolobheni we fanele uzokwazi okay nizozwa mina ke manje kanti unjalo sisi ngicela nithule ke manje ngoba ngifuna sibe sepage sonke lilodwa la ngiyangizwa ngifuna ngizwe baba udade wenu kasi eNanda sesiphuma khona sangamthola sahamba sibuza ukuthi ngakuphi ngazama izolo ngeke ngazama ukumfonela ngachaza ukuthi ngicela ukumbona ngisuke endaweni ethile kanje wathi hayi akekho uhambe nomsebenzi okay ngase nginaba bodade wethu team ngakhuluma ne-team ukuthi ake sihambeni ke namhlanje siyobona usisi sihambe sekulomuzi lona awushoyo okay masifika kampela akukho umuntu ukhonjwa ngapha nangapha akuphumeli obala sasithi okay sizozama kulokho stress i-team kuyastressa ukuthi ke
ula la ikhona ngoba thina masithi Mzansi reality asisuke singadlali sisuke singadlali Umzansi lowo wenu ke ungitrace-teke mina ngikabhuti njengamanje phela utrace njengomuntu kunengxaki zami yes uphumuza ingqondo ngizobikela ubhuti kumanje ngilala ngingadlanga endlini ngathi ngizobikela ubhuti mina ngizele ubhuti wami sisoko unjena angisona isigebengu 100,000 angisona isigebengu walendle i-RDP i-RDP Sempeleni khona ama-complain lokho bengifonela abantu. Hayi bandla. Bengifonela abantu. Hayi nizele Bekhala ngawo bandla, hayi dadewethu. nizele bandla. Manje ngifuna ukuthola uthi udayisela umuzi. Yebo ungidayisele umuzi. Ukukhokhela kwami ngikukhokhele u50,000 okuqala. Yeah. Ezandleni zakhe. mama nawe sisi ubufakazi ukuthi Ngani wena wazi uyaqala wena ukubona umuntu ofana nami ubufakazi bakhokhele okushoyo ngimdayisele ke bhuti wakhe ngoba ngathi wena uyakwazi ukuzwa usezenza isigebengu esingekho ubufakazi ngeke azakwazi ukungigebenga ngemali nami ngiyithatha ngendlela enzima emandiyeni akakwazi ukwenza lokho uthe yena lo muntu unendle eRDP ayidayisayo ushonela abazali ngambuza isizathu ukuthi kungani udayisa indlu wena uzokwenza njani ukufihla ikhanda wathi uphindele emanxiweni esekhaya kubo kwakhe emakhaya yingakho eyidayisa indlu Lendlu udadewethu somshila yona. izwa ngaweke mina Ngoba thina sisinemizi yethu. yeah Sathi asimnike lo muzi ngoba vele akana ndoda. Akasebenzi. hey Manje mase ngizomhamba ukuthi uyawudayisa nami ngiqayakile. Kodwa ngingasola imina nje 100,000 usuka kuyena imali eshodayo eshodayo nje nci u50,000 wokugcina nje mana ke baba khona into engifuna ukuyizwa uthi umuzi nashiwelwa yikhehla nesalukwazi Yebo nina ningabakhona enanda ninzalo yakhona sabakhona impela aninawo amanxiwa lawo ngoba ethi ubuyele emanxiweni hayi akho amanxiwa hayi lutho amanxiwa asiwaza amanxiwa lalela uzozwa mina ke lana ungitshela ngamanye ngicela ninginike ithuba ukuthi ngikhulume umfweni lo nangithi ubhuti wami omdala ekhaya vuma phela kuyena ukuthi wenze uphiqiphiqi wena akulula nje ubucabanga bhuti kuzoba lula akulula nje ubucabanga bhuti mana makhosi khona namakhamera sicela ungilalele ukuthi ungamakhosi uyazi mayivela ke lapha nesithombe sika Facebook ungambona lalela ayikho yonke lento kuyena sengixakwa mina ukuthi ngicela ningilalela ke yabona ke sisi mina mangilana ngisuke ngadlala mangithi ngilungisa isizwe ngisuke ngadlala ngilungisa isizwe ngezwe yebo bhuti uyangithola yabo manje uyangibhongela ngazi uvukwa idlozi uyavuka phela yabona njengoba ngidla ngizosebenza ne ngiyacela sisebenzisane makuthi kukhona kudade wenu ezobhonga la mina ngiyasebenza la makuthi ufuna ukubhonga kufanele isigodlo sakhe le ngiyabonga Mzansi uyangithola because manje ngiyabona solokho sishona le nale isigcinto esifuna kuyenzeke la masisuka la siphuma la sifuna ukuthi usise umuzi ubuyele kuyena khanje ukuya housing ngiyabonga Mzansi isizathu sokuthi la muzi ungadayiseki noma isizathu sokuthi udayiseke yini kufanele kwenziwe njani wena bhuti awuthule silalela uyakuvuma bhuti lokho ngcono uyovula isigodlo vele uhlole straight ngoba manje ngizokwenza into elula mina nasi sangoma ngizobiza umfowethu ngale umfowethu le usele kuzini usemawuki ngizombiza sikhulume naye bese ngilanda lo usikanskayi Jesus ngisabethembi bonke bese ngidadewethu omunye futhi olamala uganile bese sihlanganisa lenkulumo nabo bese zamsizwe usisi lo siqhuma yakho nemali mase khiphe 1 or 2 malini 100,000 iblo mali bhuti wawuthi wena ngenze njani ke bhuti wena bawuthi ngenze njani mntaka baba angithi uma wasiya notata ngasala mina angigananga ngithi angigananga manje abantwana balambile
abantu. Balambile endlini. Nawe umuzi ohlala kuwona. Wena uyabusa, udla kahle, urisi kwakho. Aningifakele ngisho imali ukuba ngidle nalabantwana. Wena umuntu akazomethembe ngathi isigebengu wena uphaka umzansi ngicela nilekelele. No, mina ngeze ngizokusiza mina ngisa. Umuzi ngabona ukuthi ke angudayise ke. Ngoma siyahlola. Ngabona ukuthi angudayise umuzi ngenxa ukuthi ngilambile endlini bhuti. Makhosi. Ngilambile endlini. Nawe nonkosikazi wakho anisanginaki intakababa anisanginaki nje mina. Sengiyinto nje. Makhosi. Wonke umuntu. Angisebenzi intakababa, angisebenzi. Awukwazi Angisebenzi. Aqolisa bhuti. Cela ngithole. Bhuti. Yeah. Ngicela ukubiza ngobaba. Yebo. Uthi umuzi awudayiseki umuntu oyedwa fanele nihlangane nonke. Kufanele sibe sobathathu. Okay, kufanele silungise inkinga nangu udadewenu usethathe 150,000 usisi ushodele u50 ushodele uthathe usisi 100,000 yebo imali esele u50,000 efanele uthathe sifuna kwenze kubulungiswa yabona mangithi ngilungisa isizwe ngilungisa isizwe njengoba ngila ngifuna ukuthi sibuye sithole udadewenu sithole umfowenu ozokwazi ukuphumelela ukuthi lo muzi ubuyela kusisi lo 50,000 sizokhokha wona thina sizomlekelela ukuthi sikwazi ukuphumela lo 50,000 ngiyazwa baba Ngizwa. So manje uthola umuzi awudayiseki ngenxa ukuthi uhlangane wonke umndeni akakwazi ukudayisa yedwa njengoba bathi sihamba ngale akakwazi ukudayisa yedwa leya muzi akawudayisi ke kanye udayisela abantu abaningi namhlanje uthatha imali angazi kodwa thina angazi njengamanje thina sizohlanganisa abafowenu kiwe ka housing babebuye ka housing nenze sure ukuthi lo muzi awuthengiwe kaningi thina sizowuthenga kanye sesizovala manje sizowuthenga ngo50 uyabona lo sisi kuphela ungilethela inkinga nje lo sisi ngoba umuzi usewudayise kaningi asisangene ukuthi udayisele bani usisi ukhethe thina njengoba somzansi silungisa isizwe ukuthi somlungisela isizwe ngicela uhlanganise abafowenu uhlale phansi nibonisane sizonika futhi isikhathi sonika nje isonto ukuthi nibonane mhlawumbe kuleli sonto elizayo ngizama ukukhuluma lento ukuthi kwenzeka kanjani usisi ufuna ukuthi kulunge into yakhe umuzi engene emzini wakhe nezingane zakhe kahle hlangana sisi le mali uyenzeni imali engaka hayi bhuti imali ngayithatha nangithatha imali nginabantwana abafundayo ezikolweni eGoli omunye ufundela unesinki omunye 150,000 ufundela ukuba udokotela ngilo ngithatha ke mntaka bawo ngithela kubona 150,000 ewe nkosi yami ngilo ngithela kubona nami ukuthi ke ngidleke nami nabantwana la endlini bengenza njalo bhuti siswami lo muzi unubuyela ngakuwena yebo isigcino sawo bhuti umuzi ngifisa ukuthi ubuyele ngakumina umuzi engiwudingayo empeleni okay njengoba ke thina siwumzansi reality silungisa isizwe manje sifuna ukulungisa isizwe nangu umfowabo nangu naye ula uzwile ukuthi nomuzi awudayiseki ngenxa ukuthi basuke umuntu usisi lo uhambe yedwa fanele bebe umndeni mase kuphuma isinqumo sokuthi ke umuzi udayiseke yebo ngiyezwa bhuti ngizokulungisela ke njengamanje angazi lo odayisa umuzi ngapha nangapha ukuthi kuzokwenzekalani but engijabulelayo wena imali ubukwazi ukuthi umfakele yona ngebank nawo ama-proof khona nawo ama-proof ngawaveza akhona okay ke baba itheni ke hayi ngizothatha abafowethu nodadewethu bese ngishona lapha housing ngizama ukuthi sudayise lo muzi ngoba manje vele bese funa ukuthi udayiswe vele bese simcabanga ukuthi ashela kuwona ngiyabonga bhuti nangabutsho kanjalo mntaka bawo ngoba bengiyithatha nje le mali ngifakele uyabazi abatshana bakho Nkosi ngiphile leGoli nalo nomunye umntwana ngifuna nje manje sesiyayigoqa manje siyibhala ngithi manje nakho wena uhamba ufaka umuzi ngala ufika abantu befaka ama deposit uphinde ufaka omunye efike ebona indlu uphinde ufaka ama deposit uzobamisa kanjani labo ngoba manje udadewethu njengoba seshila umfowethu ukuthi uzolanda abafowabo nodadewabo nenhlanganise nihambe nilapha na kwenziwe kufike kiwe ka housing ukuze kwazi indlu kubuyela ngakubona and then idayiseke and uzokhokha lo 50 ngoba 100,000 ukhokhile and lo mali wena ngeke uyinuke
Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi izoyangala. Mzansi. Nizohlala njengomndeni. Yebo. Ngoba lona kuningi kubona ukuthi ubhedise wakushonisa lena lapha emndenini. Kuningi kakhulu okumoshile. Ngoba nabantu bangichazela. Bonke abantu ngani ukuthi udadewenu kufika labantu manje angazi kanye naye. Ukuxakeka Kunenhlanhla Ngifuna kade usachazwa. Kade usachaza ukuthi uzoya ka-housing. Uhlanganisa abafowenu niqale nixoxe nibonisane njengomndeni ukuthi ngoba vele sewudayisile umuzi nina seniyavuma ukuthi udayiswe. Yebo, siyavuma vele. Kodwa kungaba yena ngasiqalile. Ngoba efuna ukwenza bona lo. Ekwenza lento esingazazi ukuthi mina sengenzela lo sisi ukuthi athole into yakhe. Ukusekhokhile leyo. Wisho lo wena amakhamera yakushutha pha. Ngiyashona ngizothini? Sengiphumile kulo ngithanda ukuthi usushilo ukuthi uzokwazi ukuxhumana nomfowenu osemawodi uxhumane nalo omunye lenihlangane nodadewenu nibonisane naye nokuthi noma ngingamfaka kodwa senimfaka ngoba sekuyosayina uma ukuthi uyadingeka. Ngiyacela ubekele abafowenu nihlale lelo daba nilibhunge ngicela nje ukupha nje isonto eliyolodwa then nibe nixoxa lento then elizayo ukuze ngikwazi ukuqhubeka nestory. Hayi inkinga ayikho. Ya siyasebenza baba sisebenza kakhulu asidlali manje adlali. Ngoba vele lento enziwe udadewethu yini? Uzoqola abanye abantu. Usazoxova umndeni. Sengiyayivala ishow baba. Sibonge kakhulu ngibonile ukuthi nawe uyathuka manje ukuthi sangena sashona le naye engasafuna ukuphuma. Siyabonga kakhulu njoba sesimtholile nje ebebalekela thina nje iqinisweni ebebalekela thina. Kodwa ke ngenxa ukuthi usumzansi thina. Bonga kakhulu kumzansi. Sija ngebhano esenophephela emhlanje. Akadlali sikuthola la ukhona. Sikuze singadlali ngempela. Mzansi siswami sivalile ishow manje sicela bandla uyeke ukuqola abantu yabo inkinga osuyifaka kuzona osesingazi ezinye uzophuma kanjani asazi ngoba abafowethu bazolekelela lo wayinenkinga nje amakhamera sengivese ngekingeni bafowethu thank you ngiyabonga kakhulu Mzansi reality story igama lami ke umthokozisi utshitshela majongosi uNtaba yikhonjo sikhonjwa kwagangile kuphela bathi usikhinje esincane esigqoka ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki ngiyabonga mina thank you.